Language? English. Okay. Your full names, please. Bongani Nicholas Gininda, my lord. Do you have any Yes. objection taking the oath? No, I don't. Do you consider the oath binding on your conscience? Yes, I do, my lord. You then swear that the evidence you are about to give will be the truth, the whole truth, nothing else but the truth. If so, raise your right hand and say, "So help me God." So help me God, my lord. Mrs. Sonia. You want to sit down, sir? Yeah, later, my lord. I'm still Later. fine. Oh, okay, fine. Yes, Mr. Baloyi. You are a brigadier in the service of the South African Police. That is correct, my lord. Kuyiqiniso-ke ukuthi-ke emaphoyiseni aseNingizimu Afrika ngiwu-brigadier. How many years service do you have in the South African Police? 30 years, my lord, 30. Neminyaka-ke ewu-30 ngisebenza-ke emaphoyiseni. Is it correct that you are currently the commander or the head of the National Cold Case Unit? That is correct, my lord. Kuyiqiniso-ke nokuthi-ke ngiyi-commander noma-ke ngiyinhloko noma-ke i-head yayo-ke i-unit ebizwa ngokuthi-ke i-National Cold Case. Brigadier, can you briefly put your career history on record? Yes, my lord. So I joined the police in 1994, my lord. Emaphoyiseni-ke ngiqale ukusebenza-ke ngaye u-1994, Where I went to do the basic police training. Ngayokwenza-ke lokhu abakubiza njengokuthi-ke i-training yamaphoyisa, i-basic police training. Subsequent to that, then I went to do what they would call internal security training course. Ngayokwenza-ke i-course abayibiza ngokuthi-ke i-internal security course. Thereafter, I did a training in special weapons and explosives. Emuva kwalokho ngase ngenza-ke i-course emayelana-ke nama special weapons, nama-weapons-ke kanye nama-explosives. Training in computer literacy, Ngiqeqeshiwe-ke kweziphathelene-ke ne-computer. Vehicle related crimes and investigations, Amacala-ke abizwa ngokuthi-ke ama-VIP kanye futhi nophenyo. Investigation of case dockets as well as inquiry dockets, Ukuphenywa-ke kwamacala-ke noma-ke amadokodo-ke amacala noma-ke ekusafanele kuthathwe iy'nqumo ngazo ngawo ama-inquiry, and crime scene management, my lord. Kanye futhi-ke nendlela-ke yokulawula-ke noma eyokuphatha-ke indawo la kwehle khona noma kwenzeke khona isigameko. Yes, that's what I, that's the summary of it, my lord. Kafushane-ke yilokho. And in which unit or units of the police did you work? So the first one was a specialized unit, a uniform branch, my lord. That's the initial one after the basic training. Emuva-ke kwe-training lena-ke kwaba eyokuqala-ke ilena-ke i-unit le ebizwa ngokuthi-ke ile ye-uniform. Thereafter, I went to join the Brixton Vehicle Theft Unit. Emuva kwalokho ngase ngiya-ke kwi-Brixton Theft Vehicle Unit, ebhekene nokuntshontshwa-ke kwey'moto yase-Brixton. I also worked with the anti-hijacking task team. It was a division, a detective division unit. Ngase ngisebenza futhi nakuyona-ke i-anti anti-hijacking task team. Is it possible just to give the years or more or less the years Yes, that you yes, spent? Of course, yes. Is the uniform branch which years? That will be, say, 90, 90, I beg your pardon, my lord, my training was 1993. I started with the uniform branch in 1994. I-training yami yona-ke yayingo-1993. Lena-ke yona-ke ye-uniform yona ngiqale ukusebenza kuyona-ke i-unit ngo-1994. Then in 2003, I joined the anti-hijacking task team, that is the detective unit that was dealing with the hijacking of vehicles. Kwase kuthi-ke ngaye u-2003 ngase ngisebenza-ke kule unit-ke ebhekene nokuhijackwa-ke kwey'moto. And that is why I started my investigations as well. Ila engaqala khona-ke ngophenyo-ke nami. Then in 2005, I was transferred to Brixton Vehicle Theft Unit under the detective section. Kwase kuthi-ke ngayo u-2005 ngase ngidluliselwa-ke kwi-unit-ke ye-detectives theft unit, sorry, Brixton Detective Theft Unit. And then 2006, I was moved, no, the very same year of 2005, I was moved to the DPCI Organized Crime in Johannesburg Stock Exchange. Kwase kuthi ke kwangaloyo nyaka lowo leyo lowo ku-2005 ngandluliselwa ke kwi-DPCI unit eJohannesburg Stock Exchange. Thereafter, my lord, I moved, I think in 2007, to what is called now Johannesburg Vehicle Theft Unit. Kwase kuthi ngo-2007 ngandluliselwa ke la lokho sekubizwa ke namuhla nanjenge Johannesburg Johannesburg Theft. Theft Unit, yes. 2009, I was transferred, promoted to Vereeniging Vehicle Theft Unit. Kwase kuthi ke ngo-2009 ngase ngitransferwa ke futhi ngikhushulwa ke nangesikhundla kwi-Vereeniging Theft Unit. Then 2011, I was transferred to the provincial detectives in Gauteng. Kwase kuthi ke ngo-2011 ngandluliselwa ke kubaphenyi ke noma kubaseshi ke besifunda eGauteng, Under the provincial task team. sengaphansi kwayo ke i-task team yesifunda. And then 2013, I was appointed as the head of the provincial taxi violence. Kwase kuthi ke ngayo u-2013 ngakhushulwa ke ngesikhundla ke ukuthi ngibe kuyena ke noma ophethe ke noma inhloko ke yodlame ke olubhekene namatekisi. 2014, I was transferred to the national head office under the task team at the office of the National Commissioner's Office. Kwase kuthi ngo-2014 ngasuka ke kuyona ke i-head office, kuyona ke ihhovisi lakhe ucommissioner. 2016, my lord, I was moved back to Gauteng, the provincial head office, provincial detective headquarters. 16. Okay, kwase kuthi ngo-2016 ngabuyiselwa futhi ke kulona ke ihhovisi lesifunda ke. And then Just a minute, sorry, 2016 Gauteng? Provincial detectives. Kubaseshi ke noma kubaphenyi ke besifunda. 2017, my lord, I was moved back to the national head office under the office of the National Commissioner as the head of the cold case unit. At that time, it was a task team, sort of like a type of a pilot project at the time. Kwase kuthi ke ngayo u-2017 ngabuyiselwa kuyona kulona ke ihhovisi lakhe ke ucommissioner ukuthi ke ngibe yiyona ke inhloko noma ke owengamele noma ophethe ke kuyona i-national cold case. Kwakusabhekwa ke ukuthi ke i-pilot project, kusabhekwa ke ukusebenza kwayo ngaleso sikhathi leso. Then in 2021, I was then appointed as the head, the national head of the cold case unit, still under the same office, and that's why I'm still positioned, my lord. Kwase kuthi ke ngayo u2021 ngase ngibekwa ke nanjenge national head ke ophethe ke kuzwelonke kuyona ke i-national case cold case unit, ngisekuyona ke noma ileso sikhundla ngisasibambile kuze kube manje. Do you know the two previous state witnesses, Sergeant Mukhani and female Sergeant Mukhula? That is correct, my lord. They work under my unit. Ngiyabazi bobabili ke laba abachaziwe ke, uSergeant Mukhane kanye ke nalo wesifazane ke uSergeant Mukhola, basebenza ke ngaphansi kwayo i-unit engiyiphethe. And is it correct that you are the lead investigator in this matter? That is correct, my lord. Kuyiqiniso ke nokuthi ke imina ke umseshi ke ophambili ke noma oyinhloko kulona ke leli cala. Can you briefly deal with the mandate of the cold case unit? Yes, my lord. So the mandate of the cold case unit is to look at all unresolved matters, or rather criminal cases that are brought to our attention. Thina ke esikubhekile ke noma ke okwethu ke ukuthi ke sibhaka sibhekane ke nawo onke amacala angakatholakala isixazululo kuwona ke amacala ke obulelesi. It basically entails, my lord, cases that have gone cold. In other words, they were not successfully brought to court for prosecution. Lokho ke kusho ke noma ke kugxile kumacala ke okuvele nje ukuthi ke usungathi ke amacala nje aye aba-cold ke angakaze alethwe ke phambi kweinkantolo ukuthi ke kuzoshushiswa. That is the essence of the mandate, my lord. There could be various reasons as to why they've gone cold, but we have the general authority over that. Once the case has gone cold for various reasons, it then falls within our mandate once it's brought to our attention for further investigation. Kungenzeka ukuthi ke izathu zingahluka ke ukuthi ke kungani ke icala lelo lingalethiwe ngaphambi kwenkantolo ukuthi lixazululeke noma kushushiswe ke, kodwa ke uma ngabe selifinyelela kuthina ke, okwethu ukuthi ke sibhekeke noma siphenyeke ukuthi kungani. And in terms of your jurisdiction, how far do you go Well, it's in nation. terms of jurisdiction? Yeah, well, it's basically nationally, my lord, and in each and every country where we have mutual legal assistance relations. So it's national and international, insofar as those countries that can cooperate with us with investigations, my lord. Thina ke ungathi nje iNingizimu Afrika ke yonke yonkana nje iphela ke, futhi ke namanye ke amazwe la khona ke okukhona ke ubudlelwana ke bokusebenzisana phakathi kwethu kanye nawo. And just for record purposes, can you just give the particulars of the current case, the case number, and the person who's been involved, the deceased? Yes, indeed, my lord. So the case number is under Vosloorus 636 of 10, 2014. Icala leli ke, imininingwane yalo ke Vosloorus case 636 ka 10 2014. It relates to the murder of Senzo Robert Meyiwa, Mayelana ke nokubulawa kwakhe ke uSenzo Robert Meyiwa, who was killed on the 26th of October 2014, my lord, in Vosloorus. Owabulawa ke ngey26 zika October 2014 khona eVosloorus. Between the times of 20, 30, 100 hours to 2100 hours of the same day. Isikhathi ke kwangathi ke ngesigamu ke noma ke ngo 2030 ukuya ke na ke u2000, ukuthi ke phakathi kwakhe ke u8:30 ebusuku no9 ebusuku. When was your unit seized with this matter? It was seized with this matter on the 18th of November 2018, my lord. 18 Sorry, 1 2 November 2018. 12th November 2018. Thina ke i-unit yethu ke ukuthi ke itshelwe noma ke inikezwe ukuthi ke isebenze ngaleli cala leli ke kwakungeyi-12 zika November 2018. Sergeant Mohola has referred to a matter, Tembisa CAS 2173 of 2019. Are you familiar with that matter? That is correct, my lord. It's a matter that relates to dealing in drugs and the person involved there. It's accused number one Can you just repeat the number? 217 of three. 317. Sorry. 217. 217. Three. 317. Okay. Icala leli ke, umshushisi umbuza ngecala leli ke elu 217 laseThembisa, ngabe uyalazi yini? Yebo ke, icala ke elimayelana noma kuphathene ke nokusetshenziswa noma ke ukushushumbiswa ke kwezidakamizwa, futhi ke laseThembisa, limayelana naye umsolo wokuqala. Can you tell the court in your own words what happened further regarding this matter? Tembisa CAS 31, sorry, 217/3/2019. So, yes, my lord. So, what I do know is that subsequent to the matter coming to our office, it was assigned to Sergeant Mohola. Okay. Engikwaziyo ke ngalolu daba lolu noma leli cala leli ke lu 2173 ka 2019 ukuthi ngaphambilini kokuthi ke lize ehhovisi lethu ke kwakuyicala ke elalikuyena ke noma elanikwe ezandleni zakhe uSergeant Mokhula. It fell within our mandate in that, my lord, it was not solved at the time. La seliza kuthina ke ngokuthi ke la lalingaxazululiwe ngaleso sikhathi leso. Investigation was done and subsequently a warrant of arrest was issued for accused number one insofar as that matter is concerned. Kwenziwa ke uphenyo, kwase kukhishwa ke incwadi ke noma yona ke ekuyiyona ke ethi ke akuboshwe ke umsolwa wokuqala noma lokho kubizwa ngokuthi phecelezi i-warrant of arrest. Just a minute. You mentioned that it fell within your mandate as it was not resolved at the time. Can you perhaps maybe expand on that? So, How, how did it form part of your unit's docket? Yes. So as I indicated, my lord, all matters that have gone cold, in other words, unsolved within the police system, falls within the mandate of the cold case unit. So this was one of those cases at the time when we started to look at accused number one that was picked up. It was unresolved, and we then embarked on resolving it while we were pursuing him on the matter that is before court. Nanjengoba bese ngishilo ke ngaphambilini ukuthi thina ke sibhekeneke namacala ahambe ahamba lwase uphenyo manje lungasaqhubekeki, akukho nje okwenzekayo ke, iloko kubizwa ukuthi ke ama cold cases. Manje ke lase liza kuthina ke lelo daba lolu ke, sase siluphenya ke nkathi leyo esasibheke umsolo wokuqala, simbhekele lecala leli eliphambi kwenkantolo njengamanje. You say it came to attention when you look at accused number one. What process were you engaged in at that point? Yes. So at the time when accused number one, my lord, became a person of interest on this matter, we did what we called a cold case analysis, and that is now the profiling of the accused, or rather the suspect at the time. Okwenzeka ke ukuthi ukuthe uma ngaba ke manje umsolo wokuqala ke sekuwumuntu manje ke obhekiwe noma osibheke kuyona noma abambiza ngokuthi ke umuntu person of interest emaphoyiseni ke, sase ke manje kubhekwa ke umsolwa ke ngoba wayesengumsolwa ngaleso sikhathi leso ke, kuyahlolwa ke noma ke kuya analyzwa ke. Through the cold case analysis and profiling, this particular matter of Tembisa 217 was picked up amongst other cases in relation to accused number one. Kwathi ke uma sisenza lokho ke sisabheka ke yena ke manje sim-analyze ke umsolwa wokuqala, kwase kuvela ke leli cala leli ke elaseThembisa. And it was discovered that this Tembisa matter, my lord, and the others that we picked up were all cold for some reason. Kwase kutholakala ke ukuthi leli elaseThembisa engikhuluma ngalo kanye namanye ke nje amacala kwavele nje akwabi nalutho eyenzakalayo, lokho akubiza ukuthi nje aba cold. Hence, they were then drawn, my lord, for further investigations, and that's how we came to the issue of the warrant insofar as Tembisa matter is concerned. Ingakho ke kwase kudonswa manje ke le warrant lena yokuthi ke aboshwe ke uma ngokumayelana naleli cala leli laseThembisa. And when was the matter assigned to Sergeant Mohola, this Tembisa CAS 2173 of 2019? I think, my lord, it will be November of 2019. I just don't remember the date, but I know that it was signed around that period of 2019, and the arrest, insofar as that matter is concerned, took place on the 30th of June 2020. 2020, the arrest, yes. Le cala leli ufisa ukwazi ke umshushisi ukuthi landluliselwa nini ke manje kuyena uSergeant Mohola ukuthi kube uyena ke manje ophenya leli cala leli, kwakungoNovember wakhe u2019, ukuthi njena ke idate angisayikhumbuli ke, kodwa ke ukuboshwa kwakhe ke mayelana naleli cala leli ke waboshwa ngeyi-30 zika June 2020. Well, the date of arrest is already on record. Sergeant Mohola has referred to the date of 30 May 2020. Yes, I beg your pardon, my lord. I think it might be my mistake. It is 30 May. That's correct, my lord. I think I made a mistake with one month. So it's 30 May. That's correct. Cabanga ukuthi ngenze iphutha ngenyanga nje eyodwa ke, mina ngithe ngeyi-30 zikaJune, umshushisi yamlungisa-ke uthi uSergeant Mohola yena uthe-ke ngeyi-30 zikaMay 2020, so uyavuma-ke ukuthi wenze iphutha. Can you tell the court in your own words what happened on the day, the 30th of May 2020? I was informed, my lord, by the sergeant that the accused number one, at the time he was a suspect in that matter, was arrested. He was traced, found, and arrested for the offense of drug dealing. Ngatshelwa-ke uyena usergeant ukuthi ke balandelela ke bamfuna ke baze bamthola ke umsolwa ke mayelana nalelo cala lelo lezidakamizwa laseThembisa. If you say the sergeant, who are you referring to? Sergeant Mohola. Ngatshelwa uyena uSergeant Mohola. Yes. I was further informed, my lord, that during the investigation, it was discovered that accused one was making some form of admissions in relation to this matter that is before court. Ngase ngitshelwa ke ukuthi ngaso leso sikhathi leso ke manje umsolwa wokuqala ke khona okuthize awayesekuvuma ke mayelana naleli icala eliphambi kwenkantolo njengamanje. Yes. You earlier on referred to the fact that warrant was authorized. What was the position regarding this matter? This matter was still under investigation, my lord, at No, the time I'm of the talking about warrant. the Tembisa case. So it was, the warrant was not executed at the time, on the 30th of May, 30 May 2020. Yes, no, that was the day the warrant was executed, my lord. Ngalo ilanga langeyi-30 zikaMeyi 2020 lona ke ilanga lelo ke iwarrant ke le eyayikhishiwe ke yokuboshwa kwakhe ke eyathi ke manje yabe iyasebenza ngalo. Yes. In respect of which accused? In respect of accused number one, my lord. Ngokuba mayelana naye ke umsolwa wokuqala. Yes. And how did Sergeant Mohola contact you? Telephonically, my lord. Waxhumana nami ngocingo uSergeant Mohola. Yes. I was further informed, my lord, that they will be moving from Tembisa to Vosloorus for further investigation insofar as the investigation that they were conducting with accused number one. Ngase ngitshelwa nokuthi ke bazosuka ke eThembisa bahambe baye eVosloorus mayelana nophenyo ke ababelenza naye umsolwa wokuqala. I then requested them, my lord, to meet me at Vosloorus police station with the accused. Ngase ngibacela ke ukuthi bahlangane nami ke kanye naye noma ndawonye naye ke umsolwa wokuqala khona epolice station yaseVosloorus. Just a minute. Yes. And why particularly at Vosloorus Police Station? Well, firstly, my lord, they were going to Vosloorus, so they gave me that information. Secondly, I thought it's a proper place to meet. It's a police station, so wouldn't want to meet them anywhere else that is not safe and proper. Kungani ke wawuthi ke noma ke wathi ke anihlangane epolice station yaseVosloorus? Okokuqala ke babeya vele babeya eVosloorus. Okwesibili ke kwakuyi police station, ayikho ke enye indawo esasingahlangana kuyona ke ekahle nje na futhi ke nevikelekile. Yes, you may continue. So they arrived there, my lord. I think we would have met around 1900 hours of the very same day, 30 May 2020. Base befika ke khona lapho, ngicabanga ukuthi ke sahlangana ke libumbene lesikhombisa ihora ngalo lelo langa lelo. We met at the police parking lot in front of the police station. Sahlangana ke la kuma khona ke imoto kwi-parking ke ngaphambi kwayo i-police station. Accused number one was introduced to me by Sergeant Mohola, who was in the company of Sergeant Mabena at the time, standing next to him, next to her, sorry. Wethulwa ke kumina yena ke umsolwa wokuqala, ethulwa uyena ke uSergeant Mohola owayemi eduze ke no Sergeant Mabena owayenaye ngalelo langa. Just a minute. Yes. I also recall, my lord, that Constable Buthelezi of SWAT EMPD, I think there was a vehicle of SWAT, but I remember him. He was also within range. He was still not far from them as well. Okunye ngikhumbulayo ke futhi ukuthi ke uButhelezi ke oyena ke weSWAT wayekhona ke lapho kwe-EMPD, wayengekho nje ekudeni ke, engaqhelile nje lapho babekhona. And whilst we're still on the topic of SWAT, what was SWAT's involvement regarding matters investigated by the cold case unit? They were providing escort and protection, my lord, and at times they will participate in the takedown operations, what we call takedowns, that will involve arrests. But their main function was to provide security and escort duties. ISWAT ke okwabo noma owabo umsebenzi kwakuyukuphelezela ke kanye futhi ke nako ukuvikeleka babe kwakuba khona ke izehlakalo la khona ke lokho esikubiza ngokuthi ke i-take down noma ke ukuboshwa la nabo ke ababe bayingxenye khona. Yes. After I was introduced to the accused, my lord, I also introduced myself to him by showing him my appointment card. Emuva kokuthi sengethuliwe ke kuyena umsolwa ke nami ngazithula ke kuyena ke ngokuthi ngimtshengise ke ikhadi lami elikhombisayo ke ukuthi ke ngiyiphoyisa. I then warned him according to his constitutional rights in terms of Section 108 of 1996 of the Constitution of the Republic of South Africa. Ngase ngimexwayisa ke ngawo ke amalungelo anawo ngokomthethosisekelo ke wala eNingizimu Afrika eku section 108 wakhe ke u1996. No, sorry, Act 108, Section 35. Sorry, sorry. So it's Act 108, Section 35, yes. So it's Section 35, Act 108 of 1996 of the Constitution of the Republic of South Africa. Ngenze nje iphutha ke uma ngichatha ke wona ke lo mthetho lona ke ngoba ke ku Act 108 wakhe ke u section 35 ka1996. Where was the accused at that point? He was inside the vehicle, the police vehicle. It was a red Golf, my lord. Ngaleso sikhathi leso ke wayengaphakathi ke kuyona imoto yamaphoyisa ekwakuyi Golf ebomvu noma eyayibomvu. Who was using the vehicle on that day? Sergeant Mohola was, my lord. Kwakuwu Sergeant Mukhula owayesebenzisa leyo moto ngalelo langa. And in which language were you communicating with accused number one? I was communicating with him in Zulu, my lord. Ngangikhuluma naye ke ngesiZulu umsolo wokuqala. And how proficient are you in isiZulu? Well, very well, my lord. I actually did right from sub A to matric. My vernacular language was Zulu. My mom is also Zulu speaking, so I think I can speak Zulu as any Zulu person can do. IsiZulu ngicabanga ukuthi ke ngisikhuluma nje nanjengaye wonke ke umuntu ke owumZulu futhi ke ngisifundile ke isiZulu ukusuka ke kuyena ke usub A kuyofika ke ku matric noma wami futhi uwumZulu. Yes, we continue. What were the rights that you explained to accused number one? Yes. So the first one, my lord, it was the right to remain silent, Elokuqala ke kwakuyilungelo ke lokuthi ke ungathula ungasho lutho, right not to give in self-incriminating evidence, ukuthi ke ungasho noma ungakhulumi into ezothi ke noma ke ezokufaka ke kubulelesi, and that if you do, such can be used against him. Nokuthi uma kuwukuthi uyakwenza ke lokho ukuthi lokho ke kungasetshenziswa ngakuwena. A right to an attorney, Ilungelo lokuba nommeli, and a right to have one provided at the state's expense for him if he so chooses, uma kuwukuthi ke uyakhetha ke ukuthi ke anga umbuso ke ungamnikeza ummeli, a right to be detained in conditions that are suitable with human conditions, because I knew my lord was already detained or rather arrested for the Tembisa matter. Ngoba ke ngase ngazi ke ukuthi wayeseboshiwe ke eboshelwe lona ke icala lelo laseThembisa ke ngase ngimtshela ke noma ngimazisa ke ukuthi futhi unelungelo lokuthi ke avaleleke ngendlela ke ehambisana ke nokuthi ke umuntu abe aphatheke ngendlela ekuyiyona nefanelekile, And a right to challenge the legality of his detention if he feels it's wrong and to be released immediately if it is proven such. Nokuthi futhi ke abe unelungelo ke lokuthi ke alwisane noma aphikisane ke nendlela ke aboshwe ngayo ke uma kuwukuthi ke ucabanga ukuthi indlela aboshwe ngayo akusiyona ke nokuthi uma kutholakala ukuthi impela lokho kunjalo ke ukuthi adedelwe. Yes, those are the rights that I gave him, my lord. Iwona lawo amalungelo engamnikeza wona. Yes, you may continue. I then, my lord, asked the members, Sergeant Mokola and Sergeant Mabena, to excuse me as I wanted to interview accused one alone. Ngase ngibacela-ke uSergeant Mkhula kanye naye-ke uSergeant Mabhena ukuthi-ke nje ake basinikezeke isikhathi-ke nanjengoba ngangifisa ukuthi-ke benenhlolo khona noma ngikhulumisane naye umsolwa ngingedwa. My lord, I told him that he should feel free to raise any complaint or anything that is concerning him. If he so chooses, if there is such, he should feel free to speak to me and bring it to my attention. His response was that there's nothing wrong with it. Ngase ngimazisa ngimtshela-ke ukuthi nje akhululeke-ke uma kuwukuthi kukhona-ke angaphathekile kahle ikona-ke noma nje okwenziweke kuyena-ke asho akhulume kumina wase engazisa noma engitshela-ke ukuthi cha akukho nje okumkhalisayo. I further informed him, my lord, that my interview will relate to the killing of Senzo Meyiwa with him. Ngamtshela futhi-ke noma ngamazisa-ke ukuthi-ke inhlolo khona engizoba naye kanye naye noma ukukhulumisana kwami naye-ke kumayelana nokubulawa kwakhe uSenzo Meyiwa. I further, my lord, established from him, rather asked him if he had taken any drug substance that day or medication, and the answer was no. Ngambuza-ke ukuthi ngalelo langa lelo wayesebenzise iy'dakamizwa yini noma-ke ikhona nje umuthi noma i-medication ayisebenzisa waphendula-ke wathi cha. I further asked him if he had any liquid, if he has taken any liquor or intoxicating substance. My lord, the answer was no. Ngambuza-ke noma ukuthi utshwala-ke yini wabuthatha-ke ngalelo langa lelo noma yini nje nje engathi-ke ibe nokuphazamisa-ke okukhona-ke kuyena-ke emcabangweni noma-ke engqondweni yakhe waphendula wathi cha. I further asked him, my lord, if he was intimidated or threatened or unduly influenced to come and talk to me. The answer was no. Ngase ngimbuza-ke ukuthi wasatshiswa yini noma-ke mhlambi-ke waphoqwa yini-ke noma ngendlela nje engafanelekile noma ekungasiyona wathi mina-ke cha. I then, my lord, informed him of his right again in terms of the section 35. Ngaphinda futhi-ke ngamazisa-ke phansi kwakhe ku-section 35 ngamalungelo akhe. And then I put it to him that I have a reason at my disposal that he was involved in the killing of Senzo Meyiwa. Ngase ngimazisa-ke ukuthi nganginesizathu-ke mina-ke nganginaso-ke ukuthi yena-ke wayenengxenye-ke ekubulaweni kwakhe uSenzo Meyiwa. Yes. My lord, if I can just go back, I forgot something. So after I gave him his rights in terms of section 35, I asked him, what is it that he wants to do? And the response is, insofar as those rights that I've given him, was that one, he does not want to speak, he does not need a lawyer, be it private or the state attorney. Secondly, and that he is comfortable to speak to me, so he does want to talk to me. He doesn't want to remain silent. Ngifisa nje ukuthi ke ngibuyele emuva khona nje engikukhohliwe ke kwathi emuva kokuthi sengimtshelile ke noma ngimchazele ngamalungelo lana ke ngase ngimbuza ukuthi yini ofisa ukuthi uyenze wathi ke kumina ke akana asikho ke isidingo noma akayimisele ukuthi ke athole ummeli noma ummeli oyimele noma ke owombuso nokuthi ke futhi ke akayimisele ukuthi athule angasho lutho uzokhuluma nami. Furthermore, my lord, during my interaction with him, I did not observe any sign of panic or uneasiness before we started with the discussion. Futhi ke ngaphambilini kokuthi siqaleke ngayo inkulumo akukho nje engakubona ke ukuthi cha akahleke kuyena ke noma nje isimo sakhe akekho kwisimo nje esikahle noma ukuthi ke mhlawumbe ungasebenzisa lamagama ke ukuthi uyaphenika akukho engakubona okunjalo. Nor did he raise any complaint with me of Noma any ke sort. Noma ke yena ke asho kumina ke ukuthi ikhona ke inkinga ekhona noma anayo. And Brigadier, just for record purposes, can you just explain why did you have to explain his rights again? My lord, so I wanted him to understand because now I was moving. So the first part was just for him when I first arrived. It was just general caution of him knowing what his right entails before he starts talking to us. It was before I told him the main reasons why I want to talk to him personally. Ekuqaleni-ke uma ngimtshela-ke ngawo amalungelo akhe, kwakuwukuthi nje-ke azi-ke ukuthi nje isexwayiso lesi-ke asitholayo-ke mina-ke ukuthi kungani-ke kwakungaphambilini kokuthi ngimchazele-ke isizathu esona sizathu esasibangela ukuthi ngibe lapho. Secondly, my lord, after my interaction with him in the car, I was satisfied that he doesn't look to be unduly influenced and he was not under any intoxicating substances. And therefore, then I started to warn him again because then I was moving to the actual purpose of my visit. Okwesibili-ke, emuva kokuthi ngakhulumisana naye-ke noma ngaxoxa-ke naye emotweni, ngase ngibona-ke ukuthi nje awukho umthelela ongafanelekile-ke noma ongadingekile okhona ngakuyena-ke, nokuthi futhi-ke asikho-ke noma azikho-ke izidakamizwa ayisebenzisile-ke ngalelanga. Ngase ngibona ukuthi manje-ke sengizondlulela kweyona kwesona sizathu noma kwisizathu-ke esabangela ukuthi ngibe lapho kuyena-ke, yingakho ngamxwayisa okwesibili futhi. And furthermore, my lord, lastly, to establish as to what choices does he want to do, to take. Futhi-ke nokwazi-ke ukuthi unquma ngaliphi noma ke isiphi isinqumo asithathayo ukuthi uzokhetha ukwenzani. Those were the reasons, my lord. Kwakuyilezo izathu. Okay, can I chair now? It's a good case, my lord. This is almost at the end of the normal court sitting Wait, that's time. all. Can we then adjourn to this point until tomorrow? Brigadier, are you available tomorrow? I am available, my lord. Mr. Mnisi, you want to say something? Yes, my lord. Maybe we should request that in the meantime, they should try to deal with these inhuman conditions in this court. My lord. They are very inhuman. We are unable to concentrate meaningfully, my lord. It's too hot. Do you know the Minister of Electricity? Yes. I do not know him. He said there won't be any load shedding in December. So let's hope when December hits, the conditions will be human enough for us. Because the air conditionings will be working. But here the air conditioning is not working because there's no electricity. Hopefully, my lord. But at this court, I think there's a backup. Oh, that's so. Yes. They haven't stolen the gasoline yet. It's a 1,200 horsepower backup. Is that so? It can actually run the whole city, so I don't know why we are subjected to Can you such talk to the inhuman court- conditions. Can you talk to the court manager? It's real, my lord. It feels like a sauna. It's very hot, my lord. Yeah, now even I can feel the heat. Okay, it's tomorrow then at 10 o'clock. Kusasa ngo-10.